Noma umile Jehova wamabandla. Umuhle wena ngwethu. Wamuhle wena Thixo wethu. Wamuhle somnganisi. Ah! Kuyanyakazwa ezulwini bangcwele. Kuphamana ingelosi. Sithi kwenze njani? Nangu Jehova umuhle noma ilanga liyoshona. Ah! Wamuhle uThixo wethu. Ah, umuhle noma uhamba. Isilo sasezulwini. Siyabonga Jehova wethu. Siyabonga Somnganisi. Siyabonga Qhibelile. Siyabonga Nkulunkulu wabamkhulu bethu. Siyabonga Nkulunkulu wezulu nomhlaba. Happy birthday to you. Ah, wamuhle manangu wena. Happy birthday to you. Umuhle manangu. Siyabonga abantwana kaNkulunkulu. Sesifike emaphethelweni alo mcimbi wanamhlanje, inkosi izibusise. Amen. Noma-ke wala ekhaya. Sibonga siqedi ngomsebenzi enisenzele wona. Siyacela-ke ukuthi abenze lo msebenzi waba yimpumelelo, uNkulunkulu aze abakhumbule. Amen. Esikuthi nabakhona abangafikanga bakhona ngey'nhliziyo, uNkulunkulu abe nabo. Akuthi wonke umuntu ofake isandla la, intandane, abafelokazi, uNkulunkulu uma esebuyele isela ebuyisela kubo, abuyisele ngokuphindaphindekile. Njengoba sekuhwalele abanye behamba beye emakhaya, sicela yena ubaba uThingo lamakhosazane ukuthi abavikele ey'ngozini, babe bofika emakhaya bephephile.